أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. Yazi monga siyimuslim isono ngawe. Mangabe Islam ingakangeni kuwe, ayisono ngawe. IQur'an uAllah la kwiQur'an ngoba uyena okhulumayo, azikho izimpendulo uAllah anganazo for abantu abayitshela ukuthi bazi kakhulu. Awulalele nje. Ngivule la isahluko 76. Allahu Akbar. Igama laso is ad-dahr, isikhathi sokuqala, before kwenzeka izinto. Allahu Akbar. Isikhathi samandulo. uAllah uphendula laba bathi Allah akekho. Impendulo kulaba bathi umdali akekho. Hayi uzongicolela mfoka Makhanya nabanye bafowethu. Namhlanje ngikhuluma nje ngani nina enithi umdali akekho. Akusiyimi umdali ngoba ufuna ukuthi nize niqonde niqondisise ukuthi ngempela umdali ukhona. Umdali wenza manje example ngawe. Wenza isibonelo umzekeliso ngawe. Wena othi umdali akekho. Lalela ukuthi umdali uthini. Ayikho into ezenzakalelayo emhlabeni ngoba nawe qobo lwakho awuzenzakalelanga. Khona okwenzeka ukuthi wena uze ube khona awuzenzakalelanga. Manje isibindi sokuthi uthi umdali akekho sithathaphi. Lalela, umdali uyabuza. Uthi hal ata ala al-insan. Allahu Akbar. Ngempela safika isikhathi phezu komuntu. Ngempela safika isikhathi phezu komuntu. Hinum min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Lapho umuntu wayengelutho, kungakhulunywa nokukhulunywa lutho ngaye. Wawungelutho mfowethu, dadewethu, mama, baba wami, kungaziwa nokuthi uyoke ube khona ngelinye ilanga. Beneyifiso nje abazali ukuthi nami ngelinye ilanga mangake ngithola umntwana, bengazi ukuthi kuzoba uwe. Bengazi ukuthi kuzoba wesilisa noma kuzoba wesifazane, kodwa wawuyizifiso. Namhlanje unesibindi sokuthi umdala akekho. Kodwa kwaye kwaba khona isikhathi lapho wena wawuyi-wish. You were just a wish of your parents. Wawuyisifiso sabazali bakho. Kungaziwa nokuthi uyozube khona. Umdala uthi vula ingqondo-ke. Mangabe uyile esikolweni wayenza i-embryology ku-biology, uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Iy'stage zokuthi umntwana uqala abe yini, asuke lapho abe yini, asuke lapho abe yini, asuke lapho abe yini, asuke lapho abe yini. Kuze kuzophela lo 9 months. Useless, ungakwazi kwenza next. Useswini udla yonke into edliwa unyoko, uphuza yonke into ephuzwa unyoko, kodwa unyoko mayephuza utshwala uphuza ubhukuda kubo. Ubani wekuvikela kuzo zonke lezi zinto lezi? Namhlanje wena unesibindi sokuthi uthi umdala akekho wena. Khuluma na, angisakhulumi nomfoka Makhanya yedwa. Angisakhulumi nomfoka Makhanya uMax Makhanya yedwa. Ngikhuluma nami nawe. Nami ngiyazifaka lapha. Ukuthi unasiphi isibindi sokuthi wena uthi umdala akekho. Kwaye kwaba khona isikhathi lapho wawungelutho, kwakungaziwa nokuthi uyozube khona. Allahu Akbar. Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj. Ngempela umuntu ngamdala ngesidoda senhlanganisela.
Allah uyakutshela ukuthi wakudala ngani, wakudala ngesidoda, a mix esihlanganiswe neqanda lakanyoko. Ngaphandle kwaleli qanda lakanyoko, ngaphandle kwalesidoda sikayihlo, wena ngaba ukho. Namhlanje wena unesibindi sokuthi uthi umdala akekho. Okay? Lalela kumdala uthi ezekudala nje wayekudalelani. Allahu akbar. Nabtalihi fanaj'alnahu sami'an basira. Ukuze simlinge ngakho samenza wezwa wabona. Uthi Allah njengoba uzwa ubona wayenzela ukukulinga. Njengoba ekulinga namhlanje wena othi umdala akekho. Lamehlo la ayenza ukuthi ubone namhlanje, ukwazi ukuthi ubone uhambe uye la uyakhona, neindlebe zokuthi uzwe. Uthi Allah ngakunikeza lezo ndlebe nokuthi uzwe, namehlo ukuthi ubone ngoba ngangikulinga. Njengoba namhlanje wena uyayifaila wena leyo test leyo. Leso sivivinyo leso wena uyasifaila ngokuthi uthi umdala akekho. Kodwa indlebe unazo uyazibona ziyezwa. Kodwa amehlo nawo unawo ayabona. Uthi umdala ufailile wena mangabe uthi umdala akekho ube unendlebe unamehlo. Ebona amehlo akho kunabantu abangaboni. Unendlebe zizwa kunabantu abanendlebe abangezwa. Allahu akbar. Vula amehlo umuntu omnyama. Vula amehlo umuntu wakithi. Right. Lalela ukuthi umdala uthini. Inna atadna lilkafirina salasil wa aghlala wa sa'ira. Okay. Ngempela sibalungisele labo abangakholwa. Allahu akbar. Wena ongakholwa yonke lento umdali akutshela yona, uthi lalela khona into engikulungisele yona. Ngempela sibalungisele inna subhanallah. Subhanallah. Inna a'tarna lilkafirina salasila wa aghlala wa sa'ira. Ngempela labo abangakholwa balungiselwe amaketango namakhamandela nomlilo ovuthayo. Labo abangakholwa balungiselweni amaketango namakhamandela nomlilo onjani ovuthayo. Abanjani? Abangakholwa. Lalela ke. Ku3 ithi inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafuro. Ngempela samkhombisa indlela ukuthi abone noma angaboni. Allah uthi sekudalile wakubonisa indlela, wakukhombisa indlela ukuthi whether uyabona noma awuboni, kodwa nayo indlela ukuthi uyayithatha noma awuyithathi. Uyaphinda futhi umdala uthi ngikubonisile indlela ngikufihlelanga ukuthi bona vula amehlo ibone indlela, nayo indlela okumele uhambe kuyo. Kukuwe ukuthi wena uyayithatha noma